Mangabe uthi umthandi weinkulumo ezakhayo, izinkulumo ezigqugquzelayo, ezivuselelayo, beka idlebeke. Sikothula ngokusemthethweni ukuthi njalo ngemsombuluko sizobe sinaye ke uSthembiso Umfoka Zondo, insizwa yodumo lweinkulumo ezakhayo nezigqugquzelayo. Sibulele lesonjana sokamoya Ukhozi FM. Angibingelele futhi wami, akuzokhuluma into eziningi engifisa ukuyikhuluma, ukukhuluma nje. Right, Ukhozi amaphiko ngalesikhathi imzuzu isithupha ngaphambi kwehora lesikhombisa ukhona ke la uSthembiso Umfoka Zondo. Namhlanje ke sibheka indaba ethinta ke umuntu omusha njengoba sasithi inyanga sikuyona inyanga kaJune, inyanga abantu abasha, izimpande zomuntu omusha ukuze aphumelele. Sokotshani? Sesikhona mfethu. Uyaphila mfethu? Sesikhona baba. Sikhuluma ngani masikhuluma ngezimpande zomuntu omusha ukuze aphumelele? Singakhohlwa ke tjathu ukuthi as from next week inyanga yamadoda mnganami. Yeah. Ya kuyophuma isidumo. Ngo-August sila kwabesifazane. Yebo. Manje nje tjathu mhlawumbe sixoxa fethi imizuzu emibili emithathu. Angakazi fethu uzongizwa kahle indlento ebekeke emoyeni wami ukuze umuntu omusha aphumelele, especially umAfrika. Ngicela wonke umzali alalelela ingane yakhe, ingane izilayelele yona. Ukuze tjatha aphumelele, ayikho into ebhlungu njengokubona umuntu omusha ekhula kanti akasabi umuntu. Akukho la ihlonipha khona. Angiphinda again. Umuntu tjatha akadalelwanga ukuyiphatha. Mama ngikhuluma no Triple S sithi sinje ingenxa ukuthi sadla ubulundela sikhula. Kunezinto ezasishaya ngoba sasithi masikhuzwa singalaleli. Sizothi kumuntu omusha phatheka. Ubobaleka mawuqatshulwa umuntu ongamazi ukuthi ucetshwapi. Angiphinda again. Umuntu ongenamzala amsabayo, akanagogo akanamkhulu, akanamuntu omdala amsabayo. Lo muntu uyi-walking time bomb. Uzoqhuma noma yinini. Angiphinda again mfethu. Umuntu omusha akadalelwanga ukudedelwa. Kuyayifuneka kube khona umuntu amsabayo. Esontweni awuyiphethe. Akube khona umuntu omsabayo nje. Ophethe emsebenzini awusiphethe. Yebo. Endaweni awuyiphethe. Ayikho into ekhipha ingane enhlizweni kamzali njengokubo ingane mayonile umzali vele ukona tjatsi into ekhona. Kodwa mhla usuqala ukuyiphatha. Ilana oyokwazi khona ukuthi kumzali usuyaphuma noma kade kuthanda kanjani ekubhale ngisho emafeni kodwa akungabibikho la ekubona sengathi usuyiphethe wena. Uma umzali esesho njalo ethi hayibo engathi usuyiphethe phatheka. Umuntu tjatha ngiyagcizelela again. Musu kunika umuntu inhliziyo yakho ongazi ukuthi mhla ibhede ucetshwapi uzomcebaphi. Kunabantu abangoMelchizedek. Akanama, akanababa, akanasisa, akanabhuti, asimazi uzalwapi. Angiphindi again. Ubosha wovalo. Uma inhliziyo yakho inika umuntu ongamazi ukuthi uzalwapi, uphethwephi, usababa, uhlonipha ba. Futhi maselivuka idemon lalo muntu esezogile uyomuzwa ukuthi la I've got nothing to lose man. Angisabulutho mina. Ubokwazike lapha idemon lakhe usiyalibongela. Usengenza noma yini. Umuntu ongasabi umuntu akasabi ukwenza noma yini ngoba vela ayikho into ayisabayo. Angiphinda again baba sengizoqeda. Umuntu ongasabi umuntu akasabi ukwenza noma yini ngoba vele ayikho into ayisabayo. Tjatha sengizoyipheleni. Aweke ukuthi kwakusaba uNkulunkulu akwenele. Kanti awumsaba umuntu uNkulunkulu ambeke phambi kwakho. Kwankulu uMoses wathi esentabeni yothandaza 40 days ama-Israyeli asele phansi icloud eyayikhona insika yefu eyayibalide emini ibahola beholwe insika yomlilo ebusuku eyayirepresent ubukhona bukaNkulunkulu kodwa ngenxa ukuthi uMoses wayengekho baganga benza ithole legolide balenza phambi kwaNkulunkulu ngoba umuntu obekiwe umuntu omdala akekho ngiyasaba uma uzosaba uNkulunkulu kanti umuntu obekwe phambi kwakho awumsabi mfethu kwaNkulunkulu akayithembi into ezomsaba kodwa idelela into uNkulunkulu ayibeke phambi kwakho ngizothi akulula ukuhlonipha uNkulunkulu ongamboni kodwa ubungamhlonipha umzali ombonayo phatheka sizothi umuntu omusha phatheka engani Zondo ngifundile ngiyasebenza nginemali zami nje ungcono umuntu odakwa utshwala kunomuntu odakwa ingcebo nodakwa imfundo nodakwa isingisi izinto nazo singakudakwa mfethu thina singama-Afrika tjatha uma ngingene ejaldini umlungu wanginika isihlahla esikhulu esingaka ngisacile nginekhanda elikhulu nginemntonto ungalibuka ikhanda lami usazozala khuleka ungalibuka mfethu uthi umlungu sithe
kapha lesihlahla kithi ngiyashaya kwabhlungu isaha liyenyakaza lithi kanti uyangibuke windini uyahleka wathi esuka wathi kanti lesihlahla sinempande engaphandle wathi sika impande nga1 mangithi ngithi impande ithambile mase ngisika impande yes4 impande ezinkulu ngasizwa sithi ngaphenduka uJackie Chan ngahlehla ngashanga ekhiki sawa ngoba vele sengisusa impande singama Africa ungadakwa imfundo ungadakwa imali ungadakwa udumo thina singama Africa wadelela impande mawungaphatheki ibhokisi lakho selakhiwe sekubhaliwe mene tekeni ufasini namadoda azomba umgodi wethuna lakha sekhona phatheka musu ukuyiphatha khuzeka umuntu omusha Sthembiso Hlomlile sokotshana sikubone noma kanjani ngomsombuluko zamfowethu